ukubingelela umphathi wabantu abasha nobuholi bonke asebenza nabo egameni lika Jesu. Haleluya. Ngibingelele bonke abazalwane abakhona makhona nabavakashile iwona kama VIPs lawo abavakashile alibonga malenkosi. Ngibabingelela ngokukhethekile labo egameni lika Jesu. Amen. Siyabonga kakhulu kuNkulunkulu osenzele ukuthi lokade lahlelo losuku selifikile. Ngibonile umphathi lapha ethi alokho usuku lungafiki. Sekuyilona ke lolu alibonga malenkosi. Abantu abasha bephumile ngomningi babo badela ukungalali bezikhonini benkosi. Kukhona ke inkosi ebaphathele khona futhi sebeqalile bayadla. Glory to Jesus. Baya downloada izinto zasezulwini ezikhulunywayo kule ndawo. Be it ngomhlabelelo ngoba inkonzo isabalele. Alibonga malenkosi akona ukushumayela kuphela. Ukuhlabelela nalonke nje uhlobo lenkonzo aliningi lisabalele kakhulu. Alibonga malenkosi. Sizoya nje straight ezwini okuyitimi yanamhlanje okukhulunywe ngayo la indaba ukuthi sibe rooted in Christ. Chapter 2 abaseKolose. Ngizosifunda nami isihloko ngamabomu. Umfundisi Maphumulo uqalile wafunda egameni lika Jesu. Alibonga igama lenkosi. Mina ke ngilo umuntu ojwayele ukuza ngevesi. Glory to Jesus. Under that theme esinikezwe yona ukuxela kuKristu. Lesihloko sithi isiluleko sokubambelela kuKristu. Sekuyaqala ukuthi sesiqalile sihlukanisa inhloko nesikhathi. Glory to Jesus. Ngoba khona bayongena kusasa. Ngisengisho ngokwenkolo. Bekhonza ngenye indlela. Abakwazi ukubambelela la. Sekukhona omunye osebamdelwe kuyena. Ngokwezwi kaNkulunkulu kululekwa thina the saints abazalwane abangcwele. Alibonga malenkosi. Yithina abangcwele wayethatha lento ukuthi ubungcwele ungaze kube into yokuhlinelwa. Ngiyabingelela abangcwele. The minute ukwamukela uJesu sungongcwele, you are being set apart. Ubungcwele ke lobo hayi lento lokuthensa uzoshaya uthensile ngoba umoya we-religion. Glory to Jesus. Kodwa lesiluleko lesi kululeka abazalwane sokubambelela kuKristu. Isambulo sikhuluma ngokuthi bambisisa lokho nakho ukuze ingabikho kwabo umqhele. Uyabona abaningi abantu abakholwayo. Uyabona nje eIndia lokhu ngiyayikhuluma le. EIndia kuthiwa kunonkulunkulu abangaphezulu ka300. iIndia iyodwa. iIndia ngokwepopulation inabantu abaningi. Ungabafanisa noChina balibani. Thina la eSouth Africa nje bavele bethi siwu60 million. Elinye ilanga bayafa abantu bayazalwa. Khona baselebha wonke nje manje. Khona bamfaka inhlamvu njengamanje. Bona uyabona kakhulukazi ngolwesihlanu. Khona bamgwazayo. Akukhona ufikayo. Yabona ukushintsha kanjalo yini? Glory to Jesus. Angize ngilento yabonkulunkulu ukuthi iNdiya njengoba bewu300 bathe ungibalela ngabafew. Bathe inkomo uNkulunkulu, isihlahla uNkulunkulu, netshe uNkulunkulu. Angisazi ke lokho okunye ngababalile kodwa uyayizwa le list. Angafiki na 10 kodwa sengi right. Ngala uNkulunkulu baseIndia. Upholo mezoluleka labazalwane ukubambelela kuKristu. Uke wafike eAthens ufika khonza uNkulunkulu. Mayifika nakuthi ngiyabona la ukuthi nikhonza kakhulu uNkulunkulu. Ngoba ngithe ngena la ngabona nelinye altare elibhalwe ngisho uNkulunkulu ongaziwayo. Lo uNkulunkulu ke uyena ke ngizokhuluma ngaye.
lapha kwabaseThessalonika not kwabaseKorinte besibili uPaul ukhuluma kwenye indawo uthi makabongwe uNkulunkulu noyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Nayo ke i-channel right lo uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Ngokuba mangamkhonza uNkulunkulu ngendlela yokuthi ukhonze ngoJesu awukhonze uNkulunkulu ophilayo. Labazalwane mabelulekwa la balulekela ukuthi njengalokhu nimamukele lifundile leso sizwile umfundisi maphumulo uqale eqaleni kwaze kwayophuma la uthi njengalokhu nimamukele uKristu eyinkosi hambani nikuye. Njengoba la eSouth Africa akubona eSouth Africa kuphela kukhona lento okuthiwa interfaithism indidiyela yenkolo. Lento okuthiwa interfaithism ikhuluma ngokuthi njengathi nje ngisase primary nase high school kwakhona iAssembly kwakuthandazwa lapha. Kodwa sasingakaqondi ngangasindisiwe. Hayi baba wethu sezulwini sasemqonqotha khona. Baba wethu sezulwini mangwelisa igama la umbuso wakho yabona nize niyophuma lapha. Glory to Jesus. Thina ke saphinde safunda ke ne-religious. Lapha kwi-religious makuthiwa uhlulekile ukusha maUbo 24 uzoyithola induku emahlombe. Leyo nduku uzoyinikezwa uthisha odakwayo. Ngokuthi lo thisha on duty uyafundisa. Unikezwa ukuthi afundise i-religious. Kodwa yena akayazi lento ayifundisayo, akayiqondi. Ayembuliwe asithele induku. Ngokusa kaNkulunkulu ke lo thisha wayesifundisa i-religious usesindisiwe manje. Amen. Sithi mase sikhuluma siyihleke. Angibonga igama leNkosi. Ngoba usesindisiwe usendida ibrand somewhere kwelinye ibandla. Angibonga igama leNkosi. Kodwa ngithi bewawushaya nje kodwa nawe ongayiphindi lento ebhalwe lapha. Siyihleke ngoba siyixoxela. Iyaxoxwa on the ground. Angibonga igama leNkosi. Kodwa ke ngoba sesiqonda angiqhubeka lento ye-interfaith. I-interfaith ithi alikwazi ukuthi kufuneka uNkulunkulu belingane. Yingakho nje mawubizwe kulama governmental structures kuthiwa kuzokhulekwa uyanikezwa le-instruction ukuthi ungasho ukuthi ngegama lika Jesu. Ngoba mawusuthi ngegama lika Jesu usu-offender iMuslim. Usu-offender omunye ongalibizi legama. Bake basha abafundi lapha kuyizenzo ukuthi hayi sanyala ukuthi ningasashumeni nangoyedwa ngalelo gama. Because at the mention of this name ngoba ethi lelo gama amadimoni ayesaba nokuthi nithi ngegama lika Jesu. Ngoba ngathi sebembiza kuvele kwenzeke isimanga. Avele mkholo lo muntu uJesu. Angibonga igama leNkosi. Kuneyinkolo ke kuthiwa nibothi ngegama likaNkulunkulu. Nalo uNkulunkulu obizwayo small letter G, small letter N mawukhuluma ngesiZulu. Ngoba kuyena uNkulunkulu ophilayo. Khona sizozama uku-accommodateana sizokwenza zonke lezi zinto masiyokhonza sithi kwaze kwamnandi ekukhonzeni kwethu sibe singamkhonza uNkulunkulu ophilayo oyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Lesiluleko esilulekwa ngaso la ukuthi isiluleko sokubambelela kuye. Ngisho usumlezi ayindawo mawubona ukuthi hayi la ngiyaphela la phuma. Amen. Bangakanani abazalwane abathe bazowina abantu somewhere abakhonzayo. Bethi hayi siyababekezelela bazosindiswa. Bevele bekuthathe bethi umncwabo ungesonto. Uthi uyababekezelela. Ubathe uyamema wena uthi asabe sekonzweni. Ethi angikwazi phela nami ngibambile la ngikhona. Mhlawumbe unesikhundla. Ngiyakazeka esikhundleni. Umuntu esikhundla futhi uyasazisa isikhundla ukuthi ngathi ngibekasoyela esithathe. Angibonga igama leNkosi. Wena wayicompromise indaba yakho sathi sikhonza. Awucabanga uvela ucompromise ngisho kuyisidlo senkosi. Uthi ngoba mina ngakwamukela inkosi lokho enginika khona. Ukuthi sizohlanganyela emzimbeni kaKristu egazini nasemzimbeni. When you are not there, we are compromise lento sokuphela 2 years 3 years uthi uzama ukuwina laba bantu. Glory to Jesus. Abantu ngeke uba uwine ngokweplan lakho.
plan from God. uNkulunkulu uyambiza umuntu lapha khona. Angibonga malenkosi. Manje ke lesiluleko sokubambelela kuKristu sizokwenza ungacompromise ngisho usihlanganela labo uNkulunkulu. Asesikhuluma ngalamadoda wayengakafiki kuKristu. Lamadoda kwakufuneka eguqe kuNkulunkulu abangamazi eBhabhele. Kodwa bathu bayamazi uNkulunkulu abamazi. uNkulunkulu wabo waseJerusalem. Ngoba uDaniel wathi mayekhuleka nje lithi ubuso bakho wayebhekise eJerusalem. Ngoba khona lento especially bayamazi uNkulunkulu wabo. uDaniel mayekhuluma kwenye indawo uthi abantu abamazi uNkulunkulu wabo bayakuma. Uyamasho sebevelile uNkulunkulu aba u300 base-India. Asibashiyeke base-India asondele eduze South Africa eMzansi for sure. Wamasiya India sihambe kakhulu kuno Maharaj kuno Naidu. Asize kwadlamini nakwagonya nakabuthelezi. Kulabo uNkulunkulu basemndenini. Angibonga malenkosi. Into yokubambelela kuKristu uthi mawusumamukele ugcile kuye. Mawusugcile kuye awukwazi ukuthi kunomsebenzi kini kwaThabede. Bese uba iphathi ethenga i6 packs yamakhubi. Ukuthenge i-Anti-Caroline neTaj Mahal uthi nasi isipheko mina ngizi. Uzuyiphathi yalapha. Kulo uNkulunkulu loya. Okuthola bede mtheke ukuthi uyamanyawo semhlophe engagezwa ngamanzi egezwa ngobisi. Inyawo zami nje ithakazelo lakhona semhlophe kodwa ngemnyama. Angene kule mkhuba. Uma usungumzalwane ugcile kuKristu ubambelele kuye wakhiwe kuye. Awusakwazi ukuba iphathi yale yakhe. Ngoba usuyazi ukuthi lapha kuMateyu chapter 28 mayithi uJesu ebanikeza le commission ethi hambani nenze izizwe abafundi. Ngifuna ukuzongena ngayiphatha nibafundise. Ngoba abazalwane bangafundisekile bayanhlanhlatha. Bazama ukubamba yonke lento just to fit in. As fit in ey'kolweni kodwa thina sisenkonzweni. uNkulunkulu mayekhuluma lapha Exodus uthi ungabi nabanye uNkulunkulu. Yabona bakhona uNkulunkulu. Ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli izithombe ebaziweyo. Ikhona le phathe engiyithandayo ungazikhothameli. Khona umuntu obona ukuthi uyayidumisa ke le. Iphinde ithathe lokuyidumisa bayiphosela abangani bakhe ukuthi beyidumise. Angibonga malenkosi. Kodwa lesiluleko abaluleka ngaso lesipilo labazalwane esokuthi babambelele kuKristu. Ukubambelela ubambisisa awudedeli. Ngoba ayikhona enye doctrine ezofika ithi hayi njengayo le interfaithism. Interfaithism vele izodominate umhlaba. Ngisho uTriple C uyovela ngeinterfaithism. Lapha abantu abayokwamukela khona uphawu lobethi izinkolo ziyalingana. Ningazenzi nabangcono. Uyazi nisenza ngcono. Uba ubona ukuthi indaba yensindiso kuliwa kanjani la emhlabeni. Uthi usindiswa nje, usindisiwe nawe. Angeke ngikhulume ngoba siphume ephasikeni. Lapha ephasikeni baningi abantu abasindisiwe. Mase ngicheka ke mina ngoba ngihlala ka-E. Bayangithumelela izinamba zabantu sengiya-communicate nabo. Mase ngixhumana nomunye osindiswe lapha etendeni. Besephasikeni. Siyaxhumana ukuthi ke sohamba kanjani sokwenza kanjani. Usethi la ekhaya ngoba mina ngishadile ngikanile la ekhaya. Bathe abala ekhaya njengoba sengimamukela uJesu lapha etendeni angahambi nani. Kodwa ikhona inkonzo yala ekhaya. Anothi ayibona ukuthi iqala kanjani ukushuba into. Sonke lesikhathi ikhona le nkonzo yala ekhaya engamenzanga lutho yena. Kodwa le moment ifika uJesu saqala inkulumo. Wayisusa inkulumo. The moment wamukela uJesu nje isukile. Abanye nabamukela uJesu bafika bengamukelwa ngisho emakhaya. Kodwa abanye bakwenza ngokubhaliza. Bathi besabe nezinsuku ezingamasondo yinyanga befike bedelele emakhaya. Bekhomba izinto bethi amademon this amademon that.
umzulu umfundisi Maphumulo uthe baseza abavangeli ngizofuna senhloko nesixhanti ke nami bengikuleyo list yalabantu ababalwa la alonga malenkosi uzothi ufika badelela umndeni wakini wabiza amadimoni amaningi bese kuthiwa uyovangela njengoba sivangela nje uthi sekuhambile isikhashanyana kuthiwa le ngane leyifana nodelay semfika ngakhomba amadimoni lapha ekhaya ngadelela ngahlomela eyangadleka lento ngokuthi mina ngihlomekile ngenza yonke lento angifundisiwe makuthiwa bafundisa ukugcina konke la kule nkonzo yakamsindisi kufanele kufundiswe ngoba ngisho ufika kwezinye indawo akumele nje usheshe ujahe izinto uyaphahlaza umkipito shinda bayimkipito bazosindiswa bekipitile vele labantu woza nabo ngokwesifundiso bese lezi zinto ziyazenzakalela kubantu ukuthi nje okay lesifundiso sika Kristu sithi ithi lento kaKristu bese hayi man ingade asihleli kahle baba sahleli kahle baba ngoba kusengalungiseka abantu abakipitile uyazi lo ngabhizinisi imshado bengapheka ngokuthi wemethelela ukuthi phela mina ngithi spade ngingumvangeli phela mina ngiyaphetha awufundisekile ngoba lesifundiso sakho sizofundisa ukuthi kuyabekezelwa njengalokhu uKristu ebekezelela thina phela nje mina ngiyashumayela ngiyabekezelelwa futhi ke ngilibona iphutha ngithi wazi wambekezelela la angisho ukuthi into eniyibonile nini ngoba thina sifocusa kule nto ebonwe ngabazalwane kodwa mina ngiyazi ukuthi ngiyambekezelela inkosi la bese ngiyayilungisa le nto behind the scenes ngisebenze work out your own salvation le nto yesindi siyasetshenzwa labantu abafika wabahlakaza labantu bebethandana ngempela kodwa mayingahlali ihlale phansi ilungiswe lento ungaphela 2 months 4 months beshade labantu beme ubabonisa beli deep range bedlule wena umuntu ohlaphazayo ngokuthi ufundisekile awululekiwe ngokaKristu ukuthi uKristu kuyabanjelelwa kuye ngoba phela umuntu mayesaphila nje especially mayesengaphakathi khuluma nabantu bangaphakathi ngeke lesiluleko lesi sikhulume nomphakathi ngoba lesiluleko sesiluleko sokubambelela kuKristu sesamshiya umuntu okhonza uMuhammad lapha phesheya eChatsworth angithi if we understand le yanto kodwa kukhona okuseduze lakini kwaThabethe uthi nabo uNkulunkulu balakaThabethe nangu mina sengikhona futhi lesifundisa ukubambelela kuKristu angisiqondi kahle ngoba kubalekile ukukhonza ngokuqonda Romans chapter 12 athi ngiyancenga abazalwane ngobubele bikaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba ibe ninikele ephilileyo ethandekayo neyamukelekayo uNkulunkulu angeze kule phathi kube ukukhonza kwenu kokuqonda ngoba uyakhonza umuntu engaqondi ayejuluke bemanzi wathi umfana wasekhaya mina ngeke ngimkhonze uJesu ngiyokhonza uNkulunkulu uJesu umfana akakholwa ke ubafo lo yana ungakhuluma ungayihleki indaba kabafo ubafo and samlindile ukuthi asindiswe alonga malenkosi kodwa ngoba lento yokungaqondi ukuthi okay uJesu uyitshe legumbi enqatshwe ngabakhe yena lo uNkulunkulu lona athi uyamusho akamkhonza uNkulunkulu ophilayo bese yaqhubeka lethi uNkulunkulu likhethekile bese lithi emva kwakhoma okholwa yilo akajabulisa ubani lo bangewena phela wena ithatha ishutheke ezweni usezwini wena
awuyona indlalifa yezulu wena ngokuthi wamukela uKristu uyabamelela lesifundiswa yakhiwa kuye ukhona ukuthi mayekhuluma kwenye indawo bazalwane enginemhelo bantwanyana enginemhelo uKristu azabunjwe enhlizweni azabunjwe lokhu uyithatha nje nemifaka kancane kancane ukuthi phela asikhuleki kuba uNkulunkulu phela abantu bakaNkulunkulu bavela ngathi bayahlonipha amen bazalwane jambomba uNkulunkulu uba uNkulunkulu bazalwane umthandile bekimuntu bazalwane uba uNkulunkulu kodwa wamkhetha uNkulunkulu bathandekayo ngimina nje amandla kaNkulunkulu bese uyabona ukuthi yafihleka indaba kaJesu intele gumbi enqatshwe ngabakhe kodwa kaNkulunkulu iyavela andonga malenkosi uthi uJesu mase echaza le ndaba eyicacisa kahle akakho ngaza kubaba ngaphandle kwabo awukwazi ngenonto east south ngendlela yakho uNkulunkulu akakhonzwa ngesizulu uNkulunkulu umoya abakhuleka kwena bakhonza nabamkhonza ngomoya nangeqiniso asimkhonzi ngokuthi thina kwaZulu asimzungu umuntu semqonda akakhonzwa ngesintu ngoba kuningi okuyisi phela ngizothi iziyakhe intombi ezikhuluma la ziyahamba intombi namhlanje kodwa ngiye lapho indethe yakhona nginankinga kakhulu kodwa ngifuna ukungena ey'ntombini zikhona iy'ntombi eziyogcwala esihogweni bayihamba kuthi yini ezomisa esihogweni akanaJesu bese kube khona iy'nkunzi malanga ey'fana noRahabi uRahabi kwakuthiwa yisifebe uRahabi wabaza abantwana bakaNkulunkulu besenza wathi abanye ngabantu labo angenza idili nabo wathi ngiyokenzelani ngoba ngiyamazi lo Nkulunkulu enihamba naye ubaqedile ngaphesheya komfula ngathi angazasiqede wathiwa okay we understand that wafihla ingcebo kaNkulunkulu bathi befika bethi bazoyibulala wathi uRahabi phuma ngale ndlela kodwa bona kamangangcwele nawo ulalele kahle wathi uRahabi bajaheni baphume kanje ehlintendeko ngenhloso yokuseva abantwana bakaNkulunkulu uRahabi ubizwa ngeqhawe lenkomo uyangena kuHebrew chapter 11 kuthiwa noRahabi isifebe ezithi nto phakathi esogweni glory to Jesus amavesi afundiwe la kuthiwa la kuJesu ufihlwe wonke amagugu okwazi nokuhlakanipha manikhuluma izwi kaNkulunkulu ukuqala nje ngokuhlakanipha umesaba uJehova uyabona bakuJesu ukuhlakanipha kufihlwe wonke amagugu okwazi nokuhlakanipha awazi ngokuphelele nangokuqonda ungamazi uJesu and the relationship must be healthy ungasathandaza umthandaza ukuthi woza Jesu omncane ungenze ngibe mncane umkhuleko weyingane lo alibonke amalenkosi kodwa uzazi ukuthi ukhuleka kuJesu nobudlelwane naye yonke into ezama ukwenza ubudlelwane kube crippled uyithatha ilahle ngaphandle uPeter mayekhuluma lapha I think ku 2 Peter uthi konke okumayelana nokuphila okuphakade uNkulunkulu usinikezile khona uyabona mina into mayelana nokunqoba ngikeziwe yonke ingakho i-deflation yami kuthiwa ngaphezu komnqubo ngoba wekho amandla avela kimi into ayenza sike esiphambameni iphelele futhi mina ngingumlunga kaNkulunkulu akukho lokhu ukulunga ukuthi uzoduma ngokuthi wena waziwa ukuthi awunantombi baningi abantu abangenayintombi kodwa abalungile abanenhliziyo embi bayazonda bayishobisile bambi abafiseli ngisho ukunyela emndenini ukuthi ebe right glory to Jesus kodwa thina lokho akulunga kaNkulunkulu makhulunywa ngerighteousness justification angengene kuyona just as he is so are we
asikwazi ukuyithatha lento siyibeke emazingeni aphansi. Lezi zonkulunkulu lapha kuJohana njengalokho enjalo emazulwini sinjalo nathi. Njengalokho anqoba konke okugcina lokho kwethuna. Wagcina ngalo wanqoba. Kodwa njengalokho anqoba ngakho lawo manje kunikezile wona. Sonke nje ukubalalisela endlini. Lesiluleko sokubambelela kuye isona ke siza umzalwane in this journey. Ngeke uhambe udide kubambelele kuye. Ugxilile kuye. Angeke ngize la igxileni. Ezinye izinto engadala i-distraction egxileni abangani. uPaul mayekhuluma kwabaseKorinte ukhuluma ukuthi bad company corrupts good character. Uyabona abangani abambi bayayona indaba yokukhonza kwabokuqondile. Yangilo mshumayelo obheka isikhathi. Akubonga igama leNkosi. Abangani bakho bazokuvuma. Bathi uyinja egeni. Wena ukuyibamba ingane. And khona ngento vela athi uyiyona. Kodwa nawe uJesu sefikile kuwe. Sekufuneka lesifundise ululekwe ke manje. Ukuthi noma indaba yokubamba ingane. Ufundiswa kanjani? Kuthiwa lo mzimba uyithempeli likaNkulunkulu. Lapho kuhlala khona uMoya oNgcwele. Mayikhuluma kwenye indawo lithi anazi yini ukuthi le mzimba iyithempeli. Ithempeli ungalidefine ungumfebe kuphela. Kuningi ukudefine ithempeli. Abanye bayagcaba ungcolisile ithempeli. Kuningi nje okuvelayo ukugcolisa ithempeli. Kodwa wena mase kuthiwa wazi kufuneka wazi wena ukuthi le ithempeli uNkulunkulu uhlala kimi. Ngeke ungizwe ngithi yehla moya. Akubonga igama leNkosi. Kade ngosuku lePentecost. Yabona Sunday kule sonto kuthiwa iPentecost week. Pentecost Sunday. Ngoba kushunyelwa ngePentecost. Angisambizi ukuthele. He is here interpreting. Eqinisa amadola aqengayo. Eqinisa izandla ezibuthathaka. Uwambula ofihlakelele. Ingakho lapha kwisambulo kuthiwa onendlebe makezwe lokhu umoya kushoyo emabandleni. Uyakhuluma umoya. Umoya kusona isishimshani. Akuyona ihurricane. Ngoba ihurricane iyenza abantu behayise. Sekufuneka abazalwane ama-ushers bephonse izinto especially kwabesifazane abazovala la singaze sibone singabagcotshwa. Ngenxa yesishimshane. Mawusuphuma la ishimshane gone. Awusedeleli uqhuba intwana ngewisi. Ishimshane asikulungisa inhlobo. Kodwa uMoya oNgcwele ingakho lithi kaNkulunkulu ningamcimi umoya oNgcwele kuze kube sosukwini likaKristu. Akabe usuku likaKristu ilungelo usuku olukhulu oluzayo. Umoya simcimi siyabathanda abazalwane. Awuyikhuluma into ekhipha umzalwane ebandleni. Lapha manje ukhuluma ngomuntu okhubekisa oyedwa kulapha. Ungcono ukuthathwe ngisho itshe liboshele entanyeni ephose kujuleni kolwane. Uyacabanga nje uyashumayela uphuma umzalwane ebandleni. Angisasho nje usho eyokhonza kwelinye ibandla. Avele kuye leyo dakwa. Ngenxa yomuntu adembile lapha phambili wakhuluma ngokungaqondi. Angikhulume ngale izinto engaqondi engekho ezweni. Sathi sisindiswa sikhula kwinsindiso. Bakhe abazalwane abantu ngaphambi kwethu. Uma ungakalingwa, cela uNkulunkulu ukuthi akulinde. Ngoba usadlala. Yabona ushaya ama-emotions. Akekho yaziyo leyo la. Yes, yayishiwo leyo. Kuthi uma ungakalingwa, hayi usadlala cela uNkulunkulu akulinde. Bese siya kwi-scripture. Ungasingeniswe elingweni. Kodwa usikhulule kokubi. Ngimbono njalo emkhokheli, especially labo kuthiwa abakhokheli nama-intercessor. Phela intercessor kudume ukuthi lambe lihlinile. Jesus. Usuphakathi kwethu babo. Glory to Jesus. Kanti ayikho yonke leyo nto leyo kufuneka uthina sibheka ngesibuko eseyizwi likaNkulunkulu. Lokho izwi likaNkulunkulu likusho
ukuhlakanipha afihlwe kuKristu. Angeke ngizeke kulelele u6 no7 njengalokhu nimamukele uJesu asimkhethi siyamamukela ngoba uzozwakala ngisho ufakazi saloku ngakhetha uJesu ukhuluma emganeni kodwa ufuna isifundiso awukho wrong ukhuluma emganeni kodwa mfuna umuntu the rabbi the teacher that can teach you ngezimiso zakulendlela ukuthi uJesu asimkhethi unithi baNkulunkulu ngiyithatha lento ngiyithatha ezweni angikhethanga nina kodwa ngimkhethile mina phela ilento wisabantu bereligion abantu ukukholwa amandla abo ukukholwa lithi izwi laNkulunkulu ngokuza lisithisiwe ngokukholwa bese liyaqhubeka nalokho akuveli kini kodwa kuvela kuwe igrace wena mawuzoyithatha uthi ivangeli esalithola kudala uyilahlile ivangeli olithola ngo1990 liyafana nevangeli mawuzosindisa umuntu manje same gospel the good news glad tidings indaba ezinhle ukuthi uNkulunkulu wathandizwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yona ayikho indodana yakudala ayikho indodana yamanje akukho nedebut yayo ke indodana debut Jesus sithayizasa semphumela mazilandela inkanyezi sithi uphilo wazelwe inkosi alukho usuku le-ordination uzelwe yiyona uthi avela nje kuMaria the very first second useyiyona wahamba waze wayoba na 33.5 years eyiyona wakhuphuka after 40 days njengoba bekune-ascension day eyiyona masifika ezulwini wonke amadolo ayoguqa ney'ndimi zonke y'vume abasezulwini phezulu emhlabeni phansi nangaphansi komhlaba ukuthi uJesu uyinkosi naso-ke isiluleko lapho kubanjelelwa khona hayi indaba ye-interpretism ukuthi siyalingana asilingani iyona lento yenziwe Eliya abaseleke noma acasuke mayesebona uNkulunkulu bakabhali kodwa ake manje asesiprove lokho engathi sasibona ngathi sekunesimo manje nithi siyafana asike siprove uNkulunkulu ophendula ngomlilo uyayizwa ukuthi siqalile ihlukene uyabona bekhona kusukela kudala labo uNkulunkulu bakhona kumanje hayi baqala bali baze baphuma igazi beyigwazi emandleni abo bazama ngamandla abo baqala mase kuphuma igazi khona into ezothinta ubani kanti ubani isithixo awuyasiyavela indoda kaNkulunkulu yawubiza umlilo unamanzi imbiza amatshe waqothula umlilo oqothula amaHebheru akhuluma ngokuthi njengalokhu simukethisa umbuso ongenasizanyazanyiso masihambe ngokumesaba uNkulunkulu ngokuba yena umlilo oqothulayo the consuming fire isiyaqala imenza yahluke kunoShem isiyaqala imenza hluke kunoMuhammad isiyaqala umenza hluke kunawo wonke uNkulunkulu abagcwele emhlabeni kodwa mongalulekiwe ngoba phela abantu abalulekwayo yilabo asebe kuKristu asike sikhulume ngomuntu ekuKristu umuntu ekuKristu uyisizalo esisha okokuqala kudlulile bheka sekuvele okusha mina nje obakudala ngisenawo amasikazi ukuthi ngagcatshwa kodwa ngasho lutho ile yandlela yakudala yomndeni alibonga lenkosi the moment ngiba kuKristu ezweni lama possibilities lapho kungekho khona into engekho possible la isidlula zonke lezi zinto ababethi bayazenza lapha thiwa siyaqiniswa uyazi le ndoda okuthiwa uSikhosana ithi yasiqinisa lapha kaThapela 6 feet underground sasiqiniswa uSikhosana wena uyazi ukuthi naniqiniswa uba mawungaqiniswanga ukhona okuningi okwenzakalile kuwo abanye bafaka intambo eqolo mina ngiyifakanga intambo eqolo kodwa uSikhosana wangiqinisa umbhedo kaSikhosana wangiqinisa ngayo kodwa ngase ngiyafika
imnandi leyo nto. Mangithi ngiyindlalifa yezulu ukuze nje sibingelelana sithi sibingelela abangcwele. Akuyona itheke sinikeziwe nje ngathi siyazanywa siyibona. Abekho abantu ababingelelwa nje ngathi emhlabeni wonke amabandla. Okuthiwa sibingelela abangcwele angize ngale nto ye-interfaithsm. Bafika wakithi bathi siyalingana. Bafike bekhuluma ilanguage ethi akukho ukusindiswa umuntu esanyathela izintuthwane. Awukazi izwe leyo language? Ayishuthi angihlale la emhlabeni. Emhlabeni uney'ntuli azimtheli ley'ntuli. Abantu akukho ukusindiswa umuntu esanyathela izintuthwane. Futhi abanye kulezi nkolo ezingaka ku-interfaithsm bathi thina ngeke usitshele ngoJesu idlozi labelungu. Ukanti ungahamba nomuntu we are not smelling the very same rose. We are not drinking the very same coffee with them. Okwabo lokho abayiboni lesiyibonayo. Thina silulekiwe sibambelana nakuKristu. Azabuye. Sihamba sigxilile. Asiyithathi kancane lento yokugxila kuye. Njengakho ukucompromise ufuna ukwenza zonke lezi zinto zalabantu. Amandla amaningi uyabona-ke asike size ngayindaba. Uzogula umuntu bese kuthiwa mkhulekeleni. Uzoyizwa indidela yokukhuleka ozoqhuma la. Sengike 80% wentshumayelo. Yes, ngike 80% wentshumayelo. Angikutshelanga nje ngisek40. Isabela escalator. Kodwa ngike 80% wentshumayelo, kodwa ngishumayela 100%. We given time. Uyabona lapha eShaka ngikhulume ke le bayazi abazali baka-F esikhonza nabo ka-F. Kwebagula izingane ngo-2012. Makugula le ngane ngo-2012 wabiza umphakathi wathi wayizokhulekelwa ziyakhayisa. Ijwayelekile lento ezikolweni angibonga igama lenkosi. Abethi nami ngiyingane yomphakathi ka-E. Ngitshela omunye umshana wami ngithi mina angizi lo mkhuleko. Ungayithatha ngathi ukuphakama lento. Ngathi angizi lo mkhuleko. Uzotshela uprincipal wakho ngoba uprincipal wakho uthi usindisiwe. Abize thina nje siyifikele futhi siyofika siyibranch. Ukuthi sifike siba u7 noma siba u14 sizofika siyibranch siwaxoxe wonke lawo madimoni aseShaka. Awubabizwa ngoba yindidiyela lento ye-interfaithsm. Bafika ama-ambulance lapho iy'ngane ey'buye y'thathwe ngama-ambulance ibuye ibashaye lamadimoni ayibuye ibashaye. Ingakho kuyiprayer ungabe umuntu ovala amehlo uyijwayele lokhu uma ukhule ungawavala amehlo, especially uma umuntu obuye ahambele ney'bhedlela uzobuye ushayiwe lapha emshiyeni uthi nginey'kazi evangeli kanti uyabhayiza. Mangithanda ngizongavule kanje amehlo. Ayikho into engayiboni. Angeke ngikhulume ngale nto yokuvula amehlo. Bese open air last month. Enye incebo isewubeni ngeke ngiyimention. Isakhulu enkosini. Manje sibe kwi-open air. Into engibatshela ngayo kwi-open air ngithi we must be streetwise. Akubona ecaweni, akubona esontweni. Asikho kuma-4 corners of the church. Singaphandle we must be streetwise. We must watch. Ulala, watch out. Masikhuleka lapha kwi-open air uzojika imoto i-open air iseringini. Mina ngoba ngikhuleka ngivula amehlo kwafuneka ngizomthinta amahlombe bese ngiyamsusa khona imoto izojika. Igxilile inceke kaNkulunkulu. Isithele ku-estradini akekho owuna iring, akekho owuna istradi. Ingakho engekho ongasixosha ngoba yinto yethu sonke sewumphakathi. Ozojikisa imoto akumele avinjwe yithini. Mabenjika nje bayajika nami bangiphethe imayiki ngiyahlehla kanje. Oh, glory to Jesus. Ngithi uJesu seyinkosi. Iphuma imoto ihambe. Ngiqhubeka angiyiluzi message. Angiyiluzi focus. Amen. Uyabona ngasefriends sizuza kwethu ngimsuse engashayiswa imoto esamurafu. Urafu kuthiwa sekunzima ukuthola.
kuthiwa kufuneka ulimali u-60%, angikwazi u-60% ukuthi noma kufuneka uphuke ufakwe insimbi noma kube kanjani. Abonke igama lenkosi. Kodwa ngifuna ukuya lezi zinto awukhule ezinye izinto zokukhula musukuvala amehlo. Uvala amehlo akukho eBhayibhelini. Uvala amehlo okwenzeka ukuthi ufocus. Glory to Jesus. Sesibakhulekela abantu sibakhulekela sibavulela amehlo. Waqaqaya ngisho into okwenzeka izinto eziningi. Ngiwavula 1 hour, the whole hour ngivula amehlo. Akukho ukujula okuhlukile esizokujuleka la engizokujulela ke manje ukuthi ngisengivala amehlo ngijulile kumanje. Glory to Jesus. Nihambe nibuye niqhelile nakhiwe kuye. Ngidlulile yaphathi le eyalaba i-bed company. Abangani ababi bazalwane bazokulimaza ngisho enkonzweni. Glory to Jesus. Especially umuntu wamfice khona. Uyingozi kakhulu umuntu wamfice khona. Uzokutshela ukuthi thina ngalesi sikhathi akayibali current moment, present time. Ukhuluma ngalesi sikhathi uzokhuluma ngama failures akhe. Ezinye zezinto ezangisiza endabeni yevangeli uyabona abangqoke kanje. Ngakho kanje ngisanda kusindiswa. And abasuku nyangasi nyawaqoka. Futhi umbonile na kuyipost egqoka isudu. Angizele ngoba ngqoke kanje. Omunye uthatha uzangifuna umoya. Lo moya ukho lo moya ufuna kuwo. Glory to Jesus. Ngikhuluma nezinye ingcebo eziningi sezashada nami thina ngibona ngikaniwe. Abaningi ngakhoza nabo baganwa. Kwakuyinkonzo yokukhuleka abantu besilisa nabo ebandleni ebusuku njengoba sokhuleka kanje. Mangikhamba ngigqoke i-35 All Star imagenge. Ngigqoke i-Star i-All Star i-35 bizwa kanjani. Nejini neskipa ayizaqala zambuza le insizwa. Zayizinsizwa by then eyigqoka uChris namakhikha ebhoboza. Zathi wenceke ukuthi wathola kahle ivangeli wena. Wathola ukuthi angitholanga ivangeli lona elangithola. Ingakho masuhlabelela ngokuqonda ukuthi ngafunyana Nkosi yami. Ngoba lento ukuthi wena ufumene inkinga leyo. Ngimfumene uJesu akakaza lahleka. uJesu wezazofuna imvelahlekile wazi lo ufuna yona izimvelahlekile wena obe uyibotholakala nombhalo wayibhalela yakubhala ngokuqonda ngafunyana Nkosi yami. Labantu iyona into abaqeda abantu ngokuwa indaba ye-religion ibaqedile abantu. Indaba yenkolo awulazi uma uhamba ngenkolo. Kodwa indaba yesifundiso sikaKristu masingenile kwesagxila uhamba ukhululekile. Wathi ke uqhubeka iminyaka eneyengceke ngo-2010 yalobola. Mayolobola ngasekwenziwa lezi zinto ke sawothenga ngangikhona futhi siyothenga inkomo emaplazini eMaritzburg. Kanti ngizothi qala ngibona isigqoki 501 iLevi's ijini. Bengayigqoki ijini yabona nje uChris ukuthi uwodwa noma ababili anginankinga kodwa uqonde ila ukuthi hayi uyaqonda inceke. Ngathi ngiyayikhumbuza ngathi uyakhumbula ukuthi nang attack kuyiprayer nithi ngathi ngithola uJesu omncane ngokuthi nangijajja ngendlela engigqoke ngayo. Kwase kuyahlekwa ke indaba yokubambela isifundiso sikaKristu siyayivula ingqondo. Ngoba munye ngoba sengiyaku 90% wentshumayelo kungaphumeka ngizwanga ungizuse phansi nceke igqoka itheki ayigcinanga lapha inceke yazogqoka ijini yazogqoka iskini ukuthi ke vele ngithole kubanda ngabe ngishomela ngazona leskini ngibanjwe isimo ngesithini ngoba ngilana ke sengiyafundumala ingakho sengisivula futhi alonke igama lenkosi ayihlangene nokukholwa leyo ayihlangene nesifundiso sikaKristu. Isifundiso sikaKristu sithi nikela umzimba wokunikela ophilileyo bese siyagcula futhi lithi ngokwahlulela ngani
uyohlulela kanjalo nani. Angeke ngokwahlulela ukujulile bazalwane. Ukwahlulela ukujulile kuthi wena awunayo intombi. Kodwa ubukile njengalokhu uJesu wathi obukile nje wasiyakhana ukusebhedini. Kodwa wena wayibamba ngokuthi awunantombi. Wena kuzoyisiza wena ekhonzeni kwakho. Uthi Nkosi ngithemba ukuthi ngiyabuka ngalamehlaba isikolo sesimehla bomvu. Kwaphinde kwanyakazeka kimi. Ngathi ayingengane. Ngathi ayingengane le. Eyingengane. Yinto ebonisa wena leyo. Hayi uthuzwa kithi ubusuyisebenzile behind the scenes. Ngoba uJesu mayekhuluma kwenye indawo ukuthi akukhona ukuphuma ngaphakathi, akukona ukuvela ngaphandle ukungcolisa umuntu. Uthi kodwa ukuphuma ngaphakathi khona ukungcolisa umuntu. Ababhali nabaFarisi babe-accuse ngokuthi khona abadla bengahlambanga izandla. Bathi bheka abafundi babo bayadla abawugcina umthetho kaMose. Badla izandla zabo bayihlanzile. Uthi uJesu hayi man, nina nihlanza ingaphandle lenkezo. Akuyona le engcolisa umuntu. Wathi ichaza izinto eziphuma ngaphakathi. Wathi ngokuba ngaphakathi kukhona ubufebe, kukhona leya list. Ubufebe bukubamba ugqoka i3 piece. Busuke ngaphakathi. Kufanele ukusebenze wena. Ngoba seKorinte lesibili chapter 10 92% bejumayela. uPaul ukhuluma ukuthi noma sihamba sisenyameni kodwa ikhali zethu zokulwa akuzona ezenyama. Ekubeka ethi ngani uNkulunkulu zinamandla. Sichitha ngisho izizindlo. Uyazi izindlo uyayisebenza. Lo mbhalo wabhala iculo lithi hlanza izizindlo zakho nokufisa konke kwami. Kube ukufisa kwami ukufuza wena. Ngifuna ukuqhubeka nalamavesi ngalapha kwabaseKorinte chapter 2 verse 10. Bese ithi nakho konke okuphakamayo nokuthiyana nokuthi sazi uNkulunkulu sikuthumbele ukuthi kulalele uKristu. Ngeke ukuthi uyithumbele leyo nto leyo ukuthi ilalele uBaba uNkulunkulu. Ayinayo iweight. Iweight ivela kuKristu. Ngoba ngisho amadimoni awaphumi ngoba uNkulunkulu. Awaphumi ngoJehova. Amadimoni aphuma ngegama likaJesu. Glory to Jesus. Iweight ivela la egameni likaJesu. Yena lo muntu esibuleko sobambelela kuye. Akumele uphume kule nkonzo namhlanje ungabambelelile kuye. Ungahambi ugxilile kuye. Lokugxila okhuluma ngakho akufana nomhlabelelo othi ngijulise Nkosi. Wena ogxilayo. Ikhona iphathe esidlalayo bazalwane noma insindi siphelele. uJesu mayekhuluma nabakuJohn uthi hlalani kimi nami kini. Uyabona ukuthi wena leyo responsibility yakho. Bese kuba ukuthi uba ngaphandle kwami ngingenze lutho. Ngaphandle kaJesu ngingenze lutho. Ayikho into ongayenza especially kwi-ministry. Ngoba i-ministry kufanele ivele ngayo yonke indlela. Uthi uPaul mayekhuluma kwabaseKorinte umbuso kaNkulunkulu awuyingezi kuphela uya nangamandla. Uyihlazo ukuthi ungumzalwane. Ukhulekelwa abantu bengaguli. Ungesebona abantu kuphela ukuthi bengaguli. Ngoba lapha kumaKuthatha 16 ukhuluma ngokuthi lezi bonakaliso siyobalandela abakholwe egameni lami. Bobe ngizandla abagula abaphili. Bashumele ngeindima ezintsha. Bawodwa okubaba nokubulala ngeke babulala. Lawo ma attributes ayadingeka kuwe njengekhona. Alibonga malenkosi. Ikhona nje izinto edingakalayo ukuthi uma ingenzeki kufanele kuyibuza uyihlume wena. Ukuthi indlela engayenzi kahle bese uyayilungisa iyenzeke. Ngasho ubazana basebhenjini kudala ibandla lesikhonza kule fellowship center umfundisi uRichard Gumbi before umpostoli ngoba manje sewumfundisi uMalungu. Umfundisi uGumbi wayedume ngama signs and miracles. Sengiyakhuluma lapha ebhenjini ngithi ngeke sikwazi ukuthi sonke lokusithathe ama references siwayisa kuGumbi. uGumbi by 2004 December wayenkosini. Sizokwenzani ngoba sikhonza ngo2005 6 7 njengoba u2026 sisayithatha siyiphosa kuGumbi sithi indoda kaNkulunkulu yayikhulekela abantu abangayitholi ingane bayithole kwakusukuma ishosha sizoyithatha sisiye kuGumbi awuqinise lapho alibonga malenkosi mathi umbuso kaNkulunkulu awuyingezi kuphela uye nangamandla khona
manje kufanele uwabone ukuthi ngisho kuthiwa ngihamba ngedwa ngiyawabona namanje noma kuthiwa sihamba siyibreak yase-Elshadai siyawabona namanje uma engabonakali yifuna inkosi ekusithekeni uhlolo umoya usemthandazweni ulalele njalo unyenyeza kwakhe hamba-ke noJesu ngoba umbuka yonke imihambo yakho iyakuqhuba ukuba ifane neyakhe amahebera akhuluma ngokuthi nihambe nibhekile kuJesu engumqalisi nomphelisi wokukholwa kwenu ukuze emphefumulweni ningadangali ngeke udangale umphefumulo wakho uma ubheke kuJesu engumqalisi nomphelisi wokukholwa kwakho isona sifundiso leso kufanele ubambelele kuso ugxile kuso ningadinwa-ke bazalwane ngiku-90%, 98%. Ngiyayazi list esemva kwami kuyosemnyango phela kukhonzwa la. Amanye ama-disadvantages ukuthi nikhonze kuse mhlawumbe oshumayela ekugcineni engabona abantu bezela engingabakhuzi ukuthi amadimoni inyama iyakhathala ingakho nje ukuba no-MC in between bethi ibambe phansi ibambe phezulu uyirol omncane ongaka ufika kuqala unganisaboni mhlawumbe ulele nje use-right uyirol emphathasa uzobuka lwakhe sizitho sana ikhona into okuthiwa spiritual exercise uyabona uma kuthiwa sizokhuleka kwi-all night prayer umuntu omile nje ethi asike sithi izandla uyenzele ukuthi uqaqeke uyabona nje ukuthi nike nyakaze awunyakazi kumoya physical uyastretch awustretch moya uyayitraina nje inyama glory to Jesus uyayitraina ngisho uzamula uma kufuneka uthandaze usafuneka uthandaze uyolala uthi baba nawe uyazi baba lala nathi akazela lala uyayitraina ukuthi asizamuli la ngisho sakubelile ukuzamula ngoba kunethural uthi wena kuzamula under my feet ngiyathandaza la ngizoze ngizizwe ukuthi ngiyathandaza ingakho uJesu mayikhuluma nabafundi bakhe ukuthi belingelinde ihora libelini wabalithandaza i-hour in your life so zikhona izimbi lapho 35 minutes uthi yekela uthi baba ngangigcine khona usiyobedela baba usuhema uhemiswa inyama ifundisa ingakho ubona mayikhuluma kwenye indawo ngiyayixuba ukuthi mina ngishumayela abanye ngingabi ngowaliwayo wangishumayeza nje kanje kufuneka ecala ukuthi awekho ama-damages on the ground ngoba uzothi hawu ngeke kade uqeqebula kanje ngithi awungangibisi ngenceba mawusufikile lowo moya umoya ufele yes umoya ufele bethi lekubona sele ukuthi uyinceke kwaNkulunkulu bese uyaphika ukuthi awuyona nceka ukuthi hayi ungangibisi uzamkwehlisa izinga ukuthi ushele hayi nosenqedile siya lapha eBlue Lagoon last year kwakuthiwa ama-workers ade sebenze ephasikeni emenzi awaye eBlue Lagoon kwakuneBrian masifika laphana nomfundisi uMalunga yes kwasemenzi uqhamuka abazalwane basebenza ngamasipala asibaboni thina ngoba asibazi bebesephasikeni emenzi bayasibingelela sasahlela ama-bright stand 99 bengakafika abanye abazalwane bathi eyi bekumnandi ephasikeni eyi nangiyakutambazi labathandekayo bagqoke nomsebenzi impela nje ezakamasipala bathi sebelapha sesiyabuzana nomfundisi u-MM obala ayi nama ngibazi ukuthi naye akabazi
ufuna ukuyalento ukuthi uma uyingcebe uyabona ngoba ngemela anginazi nonke kodwa siyodibana ephava window shopping eGateway uzuyikuphile nangiyikuphile bese ngithi yes sengane ngithi ngiyizama lengane indawo ngeke kodwa usuthi ngeke usuzama into yakho uwamukeleke esonweni awusuphelile-ke lapho ngoba ukwehla kancane emazingeni lokwehla kancane kuye uhambe yiwa phansi uphinde ubona ukuthi into ebesiyenza it's not make sure bese uzoshaya amanga ayisidudla manga uthi umoya ugcwele kumina ususakusho wena uthi umoya ugcwele kumina asiyeke lento esiyenzayo OMC akathatha othathayo akuthatha omunye bazalwane lona ngidlala kanchile mangisuka la angizenza umshumayelo omkhulu short left ngiyayincenga sengweni sasa nami umfundisi maphumule ehamba nje uyakumgcwala esiyabona ndawonye ngiqale emlindelweni siqale emlindelweni umlindelo wase-Akhi-ke bazalana uDonsi asilinde u-12 beka manje kusele 3 minutes ngizobela sengiqedile kodwa labantu abalinde u-12 bazokhuphula umuntu kade basebengileka ngikengiyeni lo yedwa kwaqileka sengiqedile njalo bathi bazomkhuphula ngo-12 kwama umuntu ubaba walapha wakagumbi wakhuluma bamphazamisa ngomhlabelelo angithi uyabona ukuthi ngobangikhuluma nje usukumenyiwe isikhwimbili se-worship asengiphazamise ngibe ngidedele umlilo kanje sifuna ngiqayele isikhwimbili sizothi siyahlabela khona sishonele isikhwimbili kwesinye isikhathi angize kulo baba wathi ekhuluma lo baba wasukuma lo wayelisondo leli abahamba ukudlula thina ngokukhonza ney'nsuku futhi abadlula kwesinye isikhathi abahlabelela ukudlula thina ngokuhlabelela kwabo bayapractice thina ukathi yahlabelela omunye uze uthi uma engena lona ingathi izosuka irufu kodwa kwabo kula kwasha 2 minutes pass 3 minutes pass lo baba emile ethe wengane yandalela la ungamphazamisi ngimdala awukwazi ukuthi ngithi ngikhuluma wena bese uyahlabelela balimala kabamkhulula umuntu akafikanga ngo-12 lapho wafuna efinyelele ngokuthi wayemile lo baba ekhuluma alibogama lenkosi yayizwa izinto imfundiso eze engekho emhlabeni kodwa isifundiso okuyisona esikaKristu masibambelele kuso program directors